Yes, bantu bakithi mangibingelele amacala. Guys, get yourself this book. Contact Chef Pathanani Batha and get yourself this book. Wonderful. Hey, ikhuluma ngento ijule kakhulu lencwadi kanti ke futhi iyafundisa. Njengami nje kanje sengifunda okukhulu kakhulu kule ncwadi. Yazi what is end in purpose. Chaza kona ukuthi ayikho into eyenzakalayo phandle kwe reason and yonke into eyenzakala ngesizathu bantu bakithi. Njengoba yenzakala ngesizathu futhi ufuna ukwazi ukuthi ayamukeli ifumbethe. Mawuzovala isandla ngeke ukwazi ukwamukela into ezintsha. Mawuzohlala nalomuntu ohleli naye lapha ekhaya okuhlukumezayo ngeke uthola umuntu omusha uzokuphatha kahle. Mawuzoqhubeka nalomsebenzi olibele usebenza okuhlukumezayo ngeke uthola umuntu uzokuphatha kahle ozosebenza ngokukhululekile. Ayamukeli ifumbethe. Dedele kokudala uzokwazi ukwamukela okusha. Bantu bakithi incwadi le iyakhuthaza. Hey bafethu ngicela ukuthi nisifundele yona niyibone. Nalo sekalahla ithemba ukuthi nesakhathele ukuphila ngasayibona injongo yokuphila akasoye lencwadi. I believe izombuyisela ithemba futhi izomvula umqondo ukuhluzeke ngoba phela eze umqondo ufuna ukuthi ngathi ungathola nezinye izimo zabanye abantu ukuze ukhuthale. Ungasho ukuthi unenkinga lapha ekhaya. Lalela ezomunye umuntu uzobona ukuthi kahle wona unenkinga. Umunye umuntu lo uzonkinga zakho uyena inkinga enkulu. Lokho uzokwazi ukukhuthaze uthi uphushe ixazulule yakho ngoba uma ngabe enkulu kunaleyo ubhekana ixazululekile uhlule ixazulule yakho. Bantu bakithi get yourself this book. You won't regret it.